NgokaMateyu chapter 5 Intshumayelo yasentabeni. Kwathi ebona izixuku, wenyukela entabeni, esehlezi phansi, abafundi bakhe beza kuye. Wayesevula umlomo wakhe wabafundisa, wathi, Babusisiwe abampofu emoyeni, ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Babusisiwe abakhalayo, ngokuba bayakududuzwa. Babusisiwe abamnene, ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga, ngokuba bayakusuthiswa. Babusisiwe abanesihawu, ngokuba bayakuhawukelwa. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo, ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani, nithokoze, ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofethi abanandulelayo. Nina ningusawoti womhlaba, kepha uma usawoti udumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Akasasizi lutho, kuphela ukulahlwa ngaphandle unyathelwe ngabantu. Nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi owakhe entabeni ungesitheke. Umuntu akasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini, khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo esezulwini. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofethi, angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kudlule izulu nomhlaba, akusoze kwadlula nagama linye nasiqeshana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundise abantu kanjalo uyakuthiwa umncinyane embusweni wezulu, kepha oyigcinayo afundise, yilowo oyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Ngokuba ngithi kini, uma ukulunga kwenu kungadluli okwababhali nokwabaFarisi, anisoze nangena embusweni wezulu. Nizwile kwathiwa kwabasendulo, Ungabulali, yilowo nalowo obulalayo uyakuba necala lokwahlulelwa. Kepha ngithi kini, yilowo nalowo othukuthelela umfowabo uyakuba necala lokwahlulelwa, noshoyo kumfowabo ukuthi, Silima, uyakuba necala emphakathini, noshoyo ukuthi, Siwula, uyakuba necala lokulahlwa esihogweni somlilo. Ke nxa uletha umnikelo wakho e-altare, khumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu naye. Shiya lapho umnikelo wakho phambi kwe-altare, uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu, andukuba uze unikele umnikelo wakho. Shesha uzwane nolwa nawe nisesendleleni, funa olwa nawe akunikele kumahluleli, umahluleli akunikele esikhonzini, uphonswe etilongweni. Ngiqinisile ngithi kuwe, kawusoze waphuma khona uze ukhiphe ifadingi lokugcina. Nizwile kwathiwa, Ungaphingi. Kepha mina ngithi kini, yilowo nalowo obuka owesifazane amkhanukele usephingile naye enhliziyweni yakhe. Uma iso lakho lokunene likukhubekisa, likhiphe. Lilahle, ngokuba kungcono kuwe ukuba kubhubhe sibe sinye ezithweni zakho kunokuba wonke umzimba wakho uphonswe esihogweni. Noma isandla sakho sokunene sikukhubekisa, sinqume, usilahle, ngokuba kungcono kuwe ukuba kubhubhe sibe sinye ezithweni zakho kunokuba wonke umzimba wakho uphonswe esihogweni. Kwathiwa, Yilowo nalowo olahla umkakhe, kamnike incwadi yesehlukaniso. Kepha mina ngithi kini, Yilowo nalowo olahla umkakhe, kungengenxa yokuphinga, umenza aphinge, noganwa ngolahliweyo uyaphinga. Nizwile futhi kwathiwa kwabasendulo, Ungafungi amanga, kepha uqinise izifungo zakho eNkosini. Kepha mina ngithi kini, Ningafungi nakanye, noma izulu, ngokuba liyisihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu, noma umhlaba, ngokuba yisenabelo sezinyawo zakhe, noma iJerusalema, ngokuba lingumuzi weNkosi enkulu. Ungafungi nekhanda lakho, ngokuba awunakuphendula nalunye unwele lube mhlophe nokuba lube mnyama. Kepha izwi lenu malibe ngukuthi Yebo, yebo, qhabo, qhabo, okudlula lokhu kuvela kokubi. Nizwile kwathiwa, Iso ngeso, izinyo ngezinyo. Kepha mina ngithi kini, Ningamelani nokubi, kodwa uma umuntu ekumukula esihlathini sokunene, mphendulele nesinye. Nofuna ukukumangalela akwamuke ingubo, mnike nejazi. Nosuka ekucindezela ukuba uhambe imayela libe linye, hamba naye abe mabili. Muphe ocela kuwe, ungamfulatheli ofuna ukutsheleka kuwe. Ngizwile kwathiwa, Wothanda umakhelwane wakho, uzonde isitha sakho. Kepha mina ngithi kini, Thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo, ukuba nibe ngabantwana bakaYihlo osezulwini, ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle, anise imvula phezu kwabalungileyo nabangalungile. Ngokuba uma nithanda abanithandayo, ninamvuzo muni na? Abenzi njalo abathelisi na? Futhi uma nibingelela abafowenu bodwa, nenza lukhulu luni na? Abenzi njalo nabezizwe na? Ngakho-ke manibe ngabapheleleyo njengokuba uYihlo wasezulwini ephelele.